Sanibonani emakhaya, sanibonani bazalwane. Nekhuluma noThandazo Mntungwa eSoweto eZola South. Khona-ke umuntu oye wabuza ngokuthi isithunywa sigezwa kanjani. Zophendula lowo mbuzo. Oqala nje kudingeka ukuthi uyithande wena, ube umuntu oyithandayo. Ube umuntu othanda ukugeza, ungabe umuntu obalekela amanzi. Sengikhuluma nje like normal bath ekhaya. Sona-ke qobo umuso sowusigeza-ke sowusigeza kuphi? Emfuleni. Ungena empophomeni. Ifanele ikuthole la ekhanda. Amanzi, impophoma mele ikushaye la ekhanda. Usebenza ngekhanda ngithi. Uhlola abantu angithi. Kufanele uhlola abantu, kufanele uhlakaniphe, kufanele ufunde ukuchaza amaphupho. Kufanele umuntu meke efike ezokhuluma nawe ukwazi ukumsiza. Manje uyayidinga impophoma. Hlala empophomeni. Lokhu kwenza ngezikhathi uzozenzela zona wena. Ngesinye isikhathi uma ungavuswanga ukuthi hamba uye emanzini, ungaboniswanga ukuthi emanzini, nawe uyazenzela. Hamba uye emanzini. Engifuna ukukucacisa bazalwane ukuthi unomoya akusho ukuthi njalo uzoloku utsheliwe ukuthi yenza ukuthi nawe zisukele. Phusha lento ekuwe ngoba nawe ungayiphusha uhleli angeke izisebenze. Okukhona nje izokuhlupha. Bangela inkinga esike saxoxa ngazo kule video esiphuma kuye kuningi. Manje idinga umuntu ongasilona ivila. Amavila awalungi la. Ngoba kuningi okufanele ukwenze. Once waqala wabamukela non-stop process so uhambile. Hamba umfula wamanzi ahambayo. Lapho wenzani? Wenza amabhavu lapha. Amabhavu akhona awafani. Ayahluka lamabhavu. Wenza amabhavu ewash. Njenge sunlight, yakwazi ukwenza ibhavu ngesunlight. Ubisi, longwe, pepho, yachatha, yaphalaza. Tswayi. Lezi zinto mawuzididiyelela zo uyogeza emanzini ngazo ngebhakede lakho, kuba nebhakede lakho uzohlanganisa konke lokho kuzobe kufikile kuwe. Uhlanganise ufike lapho ugeza. Uzobona. Uyaye elwandle. Amanzi esiphethu. Amanzi emvula. Imvula mayini phuma nebhavu libeke ngaphandle. Angithi wena umthandaza awufani nabanye abantu la ekhaya. Wena omunye umuntu ongafani nabanye. Phuma nebhavu lakho ubeka ngaphandle. Imvula mayina nje liyagcwala ibhavu. Yabuya nawo amanzi. Yawasefa ngendwangu ngoba nongenhlabathi angithi imvula mayina. Uba nendwangu yakho ozosefa ngayo. Sefele kwelinye ibhakede wabeke lapha. Usuzowasebenzisa noma ngabe uzophalaza ngabo, noma ngabe uzochatha, noma ngabe uzokwenza nje. Angikwazi mina ukuthi kodwa uzenzela izikhathi sokuthi konke lokho ube nesikhathi sokuthi ukwenze. Siyahlambulula isithunywa ngokuchela ikhaya uhlala kulo nalo fanele lihlambuluke phela. Ngoba ezinye izinto azibi kuwe emzimbeni. Ziba sekhaya lapho wena ukhona. Thola ukuthi wena uhlanzekile ukuthi ijaridi lishayiwe ngobumnyama. Chitho lezi siyathelwa lapha ejaridini. Uyadinga ukuthi uzazi iwasho. Futhi mawukhuleka ukukhulekisa lokho ukuhlakanipha kuyayifikela. Noma uyakuncedisa ngoba uyakubona ukuthi nawe ukhuthele ingakho kuthiwa le ndlela kusiyona yamavila. Impepho yahlambulula. Yinhle futhi mawuhlanganise nebisi. Uyipheke ibile. Mawuyisusa estofini uthela ibisi. Lamanzi akhona uyaphalaza ngawo. Uyafutha ngawo. Uyachatha ngawo. Siyahlambuluka isithunywa. Khona into ke okuthiwa itshe lezikhali. Itshe lezikhali leli uyalidla. Njengomuntu odla umgubane uyalithenga nje uqhephule. Isikhathi nesikhathi mawuhlelele ekhaya uyalithatha ungalikhuma nje njengomhlabathi njengalabantu abadla umgubane uyalikhuma nje. Mawuthanda thatha isigubhu samanzi isincane qhephule kancane ufake phakathi kwalamanzi. Ayashintsha kancane ngathi abamhlophe. Uzolibela uphuza. Uyiphuzela nje.
uyiphuze. Siyahlambuluka isithunywa futhi asigcini ngokuhlambuluka bese sivula nesiprofitho ukwazi ukuthi ulalele umoya nawe ukwazi ukudlulela abanye umoya. Kunjalo udingeka ukuthi uma uwenza amabhavu wayenzele emfuleni ohambayo. Kwesinye isikhathi awunasikhathi sokuthi uye emanzini. La ekhaya uyakwazi ukwenza amabhavu la ekhaya. Thatha ibhavu lakho elikhulu ubeke, uma ngabe une-bathroom kulungile uzongena ebhavini. Uthatha ibhakede elikhulu le-25 litha ugcwalise lapho. Ukhe la manzi kule-25 litha wena uhleli ngaphakathi kwebhavu. Thela la ekhanda, yehla. Thelo, akhulekelwe la manzi. Angithi ugeza isithunywa. Wehle azaphele. Mawuqeda uyaphupha, awuzisoli, yaqoka. Sihlambuluka kanjalo-ke isithunywa. I hope ngiwuphendulile lo mbuzo. Kodwa-ke engithanda ukukugcwalisa ukuthi nomkhuleko phela. Umkhuleko yiwo ohamba phambili kuyo yonke into oyenzayo. Yonke into oyithintayo uyayithandazela. Yonke ifanele ukuthi uyikhulumise ngoba mawuthulile nayo izothula. Uthatha lempepho uyahlanganisa njengoba sishilo, uyakhuleka. Thatha isipeyiti yaqatha. Konke uyakukhulekisa yonke into oyenzayo. Uba umuntu ogcwele ngamandla womkhuleko. iBhayibheli nalo liyasebenza ngoba ngalesikhathi ufunda iBhayibheli, angithi wena umbethe umoya oyingcwele. Mawufunda iBhayibheli lithi iBhayibheli liyizwi likaNkulunkulu. Lo nkulunkulu lo ohleli kuwe, umoya wakhe ohleli kuwe. Funda le Bhayibheli, siyakhula nakanjalo. Funda iBhayibheli wenzela ukuthi ngesisikhathi kuyeke sifike isikhathi sokuthi uthi uyakhuleka uthole ukuthi umkhuleko awukho. Yisikhathi sokuthi ukhuleke manje. Umkhuleko awukho. Wenze njani? Khuleka ngale Bhayibheli. Le indaba bowuzifunda. Khuleka ngazo. Tshela uThixo ukuthi unamandla umkhulu, uyesabeka, wenza imangaliso, uxoxe lento oboyifuna. Ngalesikhathi leso usasho njalo, seyafika ke le ndaba okwakufanele ukuthi uyikhulekele, obewuqondene nokuthi sekuyisikhathi sokukhuleka. Futhi angeke uzuswele ukuthi uzokhuleka ngani ngoba naba abantu anginivezele ke ukuthi ke la ekhulekeni kunemfihlo eyokuthi ukuze qhaqheke la kuwe awubi selfish, awukhulekeli wena wedwa kakhulu, khulekela abantu. Khulekela abantu. Sikhona nje kanje emhlabeni siphila, akusimkhuleko yethu sodwa, sikhulekele nabantu singabazi. Nawe ke ngokunjalo yingakho sithi ngeke uyiswele into ozoyikhulekela. Ihlaleni la uhlala khona uyayibona into ozoyikhulekela. Mawulele uyaboniswa, uyavuka. Awusabheki isikhathi ukuthi isikhathi sokukhuleka, uyavuka, uyakhuleka. Silokhu siyagezeka njalo, siyakhula futhi isithunywa. Ulibele uyakhuleka nje wena, uyakhuleka. Uxoxa ngabantu la emkhulekweni, ucela uThixo ukuthi asize labantu. Uzoyibona into zakho. Uzoyibona into zakho ngoba kahle kahle imfihlo la ukuthanini ukuze kulunge kuwe. Shone ebantwini. Hamba ukhulekela abantu bakaNkulunkulu ngoba inhloso yalesithunywa mayifika yayifikela ukuthi izosiza mhlambe emndenini, isize nabantu ngaphandle. Sikhulekela lokho. Funda kujwayela iziwasho, jwayela amanzi, jwayela itswayi lihlofu. Even naleli lokupheka liyasebenza. Mawungena leli hlofu uyalithatha leli pheka ngalendlini itswayi ngithi uyasebenzisa. Mhlambe indaba ayikhuluma ngeyiwasho soyikhuluma ngelinye ilanga, kodwa ke isithunywa usihlambulula kanjani? Usihlambulula nangani isithunywa futhi ngaphandle kwento ephathekayo. Inhliziyo yakho ngaphakathi. Inhliziyo yakho akufanekanga kube inhliziyo yamagqubu. Ulimi lwakho luqoqeke. Isithunywa sifuna lapho okunokuthula khona. Ngiyabonga. Asibonaneni ngokuzayo.